Hawu. Ngiyalitshela ibandla lami lelaleyo ngane ngithi hayi ngijika la kwa-DSD emzini wesithu. Bathi hawu kahle unamanga ngithi ngijika khona mangijika. Kuseduze ukusuka le kwaSithole. Kuseduze. Sakubingelela Prince Ngomuwelo kwesimanje siphathe indaba zamaskandi ehamba phambili efika ngesikhathi. Njengonjalo wangihlale kuzo ihloko engophathele zona. Usephenduka ihlekisa uDSD osedayisa amagwinya. Kanti usephenduka ihlekisa futhi igcwame elisha liveza lihlahlela ihloko enkundleni zokuxhumana. Sivale ngendaba engekho zinhle zokuthi ubaba kaDuma kahle akasekho emhlabeni. Singihlala kuzo indaba zamaskandi ngigxila. Emva kokuthi eSouth Africa kube khona i-lockdown lapho bevale khona imicimbi. Abaculi bamaskandi-ke ibona babonake be-affecteka kakhulu lento le njengoba imicimbi isingadlali. Lokho kuholele ekutheni umculo wamaskandi uDSD ophinda ayibize ngesilo somaskandi ebonakale esedayisa amagwinya ngathi udayisela ingane zesikole. Abantu abaningi bamgxekile lesenzo sakhe. Abanye beze begxeka ukuthi noma udayisa amagwinya kodwa kumele aqoke kanje. Kodwa uyiphenduleleke uDSD wathi yena ngeke ezwe ngabantu futhi ingakube ekandla ukhulele khona asethi ngeke ayishintshe manje aphile impilo eyifake wathi uzoqhubeka yena ayiphilize ngendlela akayiphilisa ngayo. Abantu abaningi esingabala khona abalandeli bakhuzana bamgxekile uDSD bathi wayibiza bona ngamaphara kodwa uyena manje useyiphara. Uma usibonile le video uthini uPaula kwakho akuhlangene lapha ngezathu sizwa umbono wakho. Hawu. Ngiyalitshela ibandla lami lelaleyo ngane ngithi hayi ngijika la kwa-DSD emzini wesithu. Bathi hawu kahle unamanga ngithi ngijika khona mangijika. Kuseduze ukusuka le kwaSithole. Kuseduze. Phela ukujima kufana nokugida. Uyagida namhlanje unyawo lubuhlungu. Kusasa ugide. Ngelinye ilanga usakuzwa lobuhlungu. Usu-enjoy khona ukuthi ngahlaba ke namhlanje kodwa uma usaqala kunzima. Ngihlala kuzo futhi indaba zesibili emva kokuthi igcwame elisha lithi lona liyisizwa tsi likhombisa abantu ukuthi lihlahlela ihloko. Kodwa lokho sekuphenduka ihlekisa-ke ey'nkundleni zokuxhumana njengabantu bemhlebe bethi uma uyaphosta nje uyaza kodwa akakwazi ukuhlahlela ihloko. Ake sizwe kumbono wakho emva kokuthi ubuke le video lesizwe umbono wakho ukuthi ngempela ngabe uyazi uhlulekile njengoba beze bamqhathanisa nembangi yakhe ukhuzana lapho yena naye wayehlahlela khona ihloko. Zokugcina nengekho futhi mnandi ezokuthi ubaba kaDuma kahle akasekho emhlabeni. Lezi ndaba zivezwe uyena uDuma kahle ekhasini lakhe la Facebook lapha ashiya khona ukuthi uthole ucingo oluqhamuka ekhaya ukuthi ubaba wakhe akasekho emhlabeni. Sithi kwesimanje ake simduduze uDuma kahle ngalento engeyihle evelele ekhaya kubo. Uzokhumbuleka ukuthi uDuma kahle kade ekhipha i-album yakhe ethi Malini Ifene enengoma ethanda abantu singabala khona ethi uthando lakudala nethi Imalini Ifene. Sithi akaduduzeke uDuma kahle. So-ke umaskandi sibonile nabo umaskandi abahlukahlukene bamduduza uDuma kahle. Nathi-ke la semduduza sithi ubaba wakhe akalale ngokukhulu ukuthobeka. Kwesimanje ke indaba ipheli sohlangana futhi ngokuzayo. Ngiyabonga.